Ngiyanibingelela nonke abalandeli baleli khasi. Ngiphinde ngibonge nje ukuthi nithathe leli thuba nibukele le video le. Ngithi ngibonga nje amathongo kanye noNkulunkulu asethe wangigcinela nina kwaze kwafika lesi sikhathi sika-2023, ngoba kube bekuya ngathi ngabe mhlawumbe asikwazanga ukuthi sifinyelele lo nyaka, kodwa-ke ngawo amathongo kanye noNkulunkulu sihlengekile kwaze kwashaya lesi sikhathi. Ngaphandle nje ukuthi nginimoshele isikhathi, namhlanje nginiphathele umuthi obizwa ukuthi Impila. Lo muthi lona abanye bawubiza ngokuthi amafutha omhlaba. Kulo muthi-ke kusebenza izimpande zawo kakhulu, kodwa usebenza futhi ezintweni nje eziningi kakhulu, ziningi izinto ezinye ngizozibala la mhlawumbe ezinye ngigcine ngingakwazanga ukuzibala. Lo muthi-ke lona-ke nje uyakwazi ukusebenza ngisho uwodwa wona uqobo lawo, uyakwazi ukuwusebenzisa uwodwa. Lo muthi lona uyakwazi ukuwusebenzisa uwuthathe wenze incweba okanye intambo. Sekungaba kuwena ukuthi usebenzisa yiphi intambo, noma ungasebenzisa intambo ebovu bese uyawuthungela ngendwangu, uthungele entambweni yakho, uthathe impande yawo lo muthi uyifake kuyona leyo ntambo leyo. Usize ekuthenini-ke ukuvikele ukuthi umbani wezulu ungadlaleli kuwena, ngoba nasekhaya uyakwazi ukuthi lo muthi lona uwuthathe ube nawo nje iy'mpande zawo, uyithathe uyishuthe-ke phezulu endlini noma uyifake phezulu endlini uma ufuna ukunqanda ukuthi umbani wezulu ungangeni ekhaya. Lo muthi-ke lona uyangena futhi uma ngabe kuhlanganiswa umuthi wokususa isichitho noma ukususa isinyama, uyangena lo muthi kulezo y'thako lezo. Uphinde ungene futhi emthini uma ngabe usuke uqinisa nje ikhaya, uyangena kulowo muthi. Uyakwazi nje futhi ukuthi uwusebenzise uwodwa nje vo, uma ngabe uzoqinisa ikhaya, uthathe lo muthi lo kumbe phansi emakhoneni, ufake wona lo muthi lo Impila, uyifake emakhoneni omuzi. Uyakwazi ukuvimba imimoya emibi ekhaya ukuthi ingangeni noma ingasondeli imimoya emibi ekhaya. Ngokwenza kanjalo-ke futhi uyakwazi ukusiza nje ekuthenini futhi uphinde unqande lona izulu futhi ukuthi lingangeni ekhaya. Lo muthi futhi lona-ke uyakwazi ukuthi ucuphe ngawo uma ngabe kukhona umuntu okuthakathayo. Uthathe eminye imithi-ke uhlanganise neminye imithi ucuphe ekuthenini uma ngabe lo muntu lo okuthakathayo ethi uyaphosa noma enza lokhu akwenzayo ngendlela azobe ekuthakatha ngayo, bese kuyajika konke lokhu abekufisa kwenzeke kuwena bese kwenzeka kuyena. Abanye abantu-ke bathi uma ngabe benza lokho, uma ngabe ethi umuntu uyisicupha, agcine esebizwa yena ngomthakathi, ngoba lo muntu lo osuke ethi uyamjikijela mefike izinto zashayeka la, zajika zabuyela kuyena, zawushaya yena, bese kube ngazuthi uwena osuke umthakatha, kodwa kube kuyena umuntu osukele wakuqala wena ethi ukuphosa ngomuthi. Uma ufika umuthi kuwena uqinile, bese kube ngazuthi uwena umthakathayo. Lo muthi lona-ke uyakwazi ukuthi-ke ungene futhi emthini yokugeza idlozi. Uma ngabe ufuna ukuhlambulula idlozi ekhaya, mhlawumbe nenkinga idlozi lenu kuthiwa lingcolile, lo muthi uyakwazi ukungena kuleyo mithi leyo yokuhlambulula idlozi. Lo muthi futhi uyakwazi ukuthi ugeze kumuntu mhlampe ophupha ilala nesilwane. Uma ngabe unenkinga ukuthi uphupha ulala nesilwane, uyakwazi ukuthatha lo muthi, iy'mpande zawo uyigxobe nje, ugeze ngawo, ufake namanzi, ugeze umzimba, ugeze sibaleke leso silwane leso olala naso. Uma unenkinga nje yovalo futhi uyakwazi ukuthi usebenzise wona lo muthi futhi ukusiza. Uma ngabe nje uzowuthatha uphalaze ngawo, uyakwazi ukuthi ukhiphe uvalo lolo osuke unalo, mhlawumbe luhambe lukushaya. Uma uvalo nje lokuthi mhlawumbe uthakathiwe, uyakwazi ukuthi lukhiphe lolo valo lolo. Uyangena-ke futhi emthini nje uma ngabe uhlanganisa imithi yokuthandwa, uyangena kakhulu wona amafutha omhlaba ayangena. Lo muthi nje wenza into ey'ningi kakhulu, ngoba noma kuwukuthi unenkinga yokuthi ulahlekelwa imali, uyakwazi ukuthatha impande yalo muthi uyifake ku-wallet wakho. Uma ngabe uzoyifaka ku-wallet impande yalo muthi, yenza ukuthi imali ihlale ingalahleki. Ungathi njalo uma ngabe uthola into ey'mali, imali yakho ihambe kube ngazuthi awuyazi nanokuthi ishone kuphi. Uyakwazi-ke futhi ukuthatha lo muthi uwuqobe, uwenze isiphungo noma uphuze ube umhlabelo. Uma ngabe unenkinga ukuthi mhlampe uphukile ithambo noma wanyela,
uyakwazi ukuthi ube umhlabelo wenze nethambo sheshe lihlume lihlangane kahle. Uyakwazi futhi ukwenza isiphungo somzimba omubi. Uma ngabe unenkinga nje umzimba omubi njalo hlala uphathwa yilonda, noma kuthiwa ingane ihlala iphathwa yilonda, uyakwazi ukuthi uthathe wona lo muthi lo ubilise ulokhu uyiphuzela wona ukuze kunqandeke leyo nkinga leyo. Uyakwazi nje futhi ukuthi ugqume ngawo uma ngabe unenkinga mhlawumbe uphethwe umkhuhlane, uyakwazi ukugquma ngawo lo muthi lo ukusize ekutheni uxoshe lowo mkhuhlane lowo. Lo muthi lona-ke futhi uyasiza nje nasemanxebeni uma ngabe kuthiwa unenkinga mhlawumbe unesilonda, uyakwazi ukuthi uthathe wona lo muthi ugcobise phezu kwaso leso silonda. Usungaxuba namafutha thizeni, ngisho ungaxuba novaselina nje ubhlusile ugcobe kuleso silonda sikwazi ukuthi sibuye leso silonda sivaleke. Uthi uyasiza-ke noma kuthiwa ushawe inyoka, uyakusiza lo muthi lo ekuthenini ukwazi ukubamba uphoyizeni. Kodwa-ke angisho ukuthi-ke umuntu ashawe inyoka bese ethatha le Impila asebenzise yona angabe sakobonana nogqirha okanye odokotela, ngoba kubalulekile nakho lokho. Kuthiwa-ke futhi lo muthi uyakwazi ukuthi-ke usize ey'nkomeni, noma ngakaze mina ngiwusebenzise khona, kodwa-ke uyakwazi ukusiza uma ngabe unenkinga mhlampe inkomo isivele iy'mpethu, uthi uyakwazi ukuwuthatha nje umqotho wakhona, noma uthathe wona usuqobile usuyimpuphu kanjalo ufake lapho kuleso silonda lapho enkomeni esesivele iy'lwane lezi abathi iy'mpethu, ziyakwazi ukuthi ziyiqede ziphele nya. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise nisazohamba niye emakhemesi niyofuna Impila, ngokwesilungu abathi i-ox-eye daisy, abanye bawubiza ukuthi ihlamvu lo muthi. uNkulunkulu abe nani njalo, nihlale niwabuke la mavidiyo nizikhumbuze ngolwazi lenu, ngoba ngelinye ilanga thina siyakuhamba emhlabeni. Kuba ngcono-ke lezi zinto ngoba ezihlala la ko-YouTube azipheli, niyohlala ninayo njalo le information. Abantwana abanye abalandela isizukulwane esilandelayo sohlala sinayo le information, siloke siyilalelile njalo ngoba kubalulekile ukuthi sazi ngemithi yethu yesintu esiphilisayo, noma sikwenza lokhu kwesilungu manje, kodwa sibe sazi ukuthi uma ngingena ehlathini noma uma ngihamba ngiye ekhemesi ngiyofuna umuthi owukuthi, ungakwazi ukuthi ungisize kule nkinga engibhekene nayo. uNkulunkulu anibusise, amen.